Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukalelwe ngamasongo kaSigonyela umliso neminyaka engu-37 wase-Free State eNaval Sick obethengisa yezidakamizwa emphakathini. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi landibela khona le video. Mangoqala usijonele elikhasi wamwelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ngizocela usilandele ku-Instagram @zwide_media. Amaphoyisa ase-Free State alunywe indleba amalungu omphakathi ukuthi sebekhathele umlisa odayisa izidakamizwa khona endaweni. Babe sebeyalela amaphoyisa indawo la okunomlisa khona. Amaphoyisa athe mayithola lolu lwazi abesegasela endaweni yesigameko ngokukhulu ukushesha. Fico wesilisa kanye nama drugs abeko plastiki abayisikhombisa. Bathola uhlobo lama drugs eCrystal meth be eso plastiki nomkhulu kanye namanye be kuma plastiki amancane. Umlisa ube sekhalelwa ngamasongo kaSigonyela. Umlisa ube sevulelwe icala lokutholakala nokuphinda athengise izidakamizwa ngokungekho emthethweni epolice station yase Naval Sick. Kuphinde kwatholakala nemali okusolakala ukuthi ubethengisa ngazo lezi zidakamizwa. Kanti ke ulindele ukuthi avele eBloemfontein Magistrate Court kusasa. Bafethu ke lezi indaba ijabulise abantu abaningi abathi bese bekhathazekile ngalomlisa othengisa izidakamizwa. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.